Sishaye indumiso because siya ezwini leNkosi. Ngiyamthemba-ke, ngiyacabanga ukuthi uzokwenza njalo. Ngimbuze enze njalo. Hallelujah. Hallelujah. Sanibonani emshadweni. Nijabulile kodwa. Siyabonga ukusikhumbuza ukuthi sibekiwe bakithi. So kufanele silandele iprogram ukuthi ithini. Hallelujah. Bengifisa ukuqale ngikhulume kuqala, kodwa ngumuntu onamahloni manje, ngeke ngiqale ukukhuluma. Ngizoba ngicule nje, kodwa ke angikubongele kakhulu. I think senginomlando, kodwa mncane umlando ngala, mningi umlando ngala enginawo. Mina kufanele ukuthi ngize banganini sifana ngize banganini-ke mina bobabili. I think uMageba ngizwane naye ngisamncane ngomzimba. Ngisaqala nje ukucula, he supported me a lot. So nami ngizophe isibongo namhlanje. So ngicula amacula awuthele, ngingabi nankinga, ngizo-understand ukuthi indaba ngicule kakhulu, but athi uNkulunkulu angangibusisa kakhulu, athi uNkulunkulu angangisiza kakhulu. MamZulu sana kuhlangana, washintshana futhi manje somamZulu lungile, anankinga. Konje azocula kuthini? Cula emshadweni manje. Konje cula kuthiwa emshadweni, bazalwane? Sengikhohliwe. Seyisencane lengane. Ngiyabonga nembhede yami la. Sikhathi eside bengihlupheka, bebengihlela, ngishengazana nabo, bengifuna uthando. Haleluya. La uthatha khona icredit uyisuse kubantu, uyisuse ngisho ey'hlobeni bese uthi lesi sandla sikathini. Haleluya. Haleluya. Thiwena sisemshadweni bakithi. Thola ukuthi hey, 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 thola ukuthi hey, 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 ukuthi ngiphumelele. Thola ukuthi hey, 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 thola ukuthi hey, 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 ukuthi ngiphumelele. Thola ukuthi hey, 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 thola ukuthi hey, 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 ukuthi ngiphumelele. lenkosi ndawo sengahlala phansi sitetelizwe, kodwa ukwakha nje leyo atmosphere, singaphakama sime ngey'nyawo, sidumise uNkulunkulu sesiyezweni lenkosi. Haleluya, haleluya. Singaphakama sonke bazalwane, nankinga, sidumise uNkulunkulu. Haleluya. Izwi likaNkulunkulu lamadoda siqondisayo endleleni, ngaphandle kwalo akuvelanga lutho. Nalolu suku olukhona namhlanje lusezwini likaNkulunkulu. Ikona lokho sokulalela namhlanje. Umuntu akavule inhliziyo yakhe, avule ingqondo yakhe, alindele ukuzwa izwi likaNkulunkulu okungenzeka ukuthi leli kuzowa namhlanje liqondene neyakhe impilo. Haleluya. Inkazimulo yakhe igcwele amazulu nomhlaba. Oh, hallelujah. Sithi inkazimulo yakhe igcwele amazulu nomhlaba. Sithi inkazimulo yakho, inkazimulo yakho igcwele nomhlaba. Sithi hallelujah. Sithi inkazimulo yakho, Hallelujah. Hallelujah. Amen bazalwane. Sizocela ukuthi kusenjalo nje sicele ubaba umfundisi, the Prophet S Msimang, azosipha izwi lenkosi. And mase befika uzathi mase bafika bathi kwenze njani, uthi no, isimple lento wanqaba umusa nibona phila nje. UThixo. Ngibonga kakhulu. Nempilo kwanamusa. Ngibonga, kwakuthina lo Amen. Siyabonga kakhulu umprofethi, siyabonga kakhulu thina. Usungahamba uyigolide ukuthi siyabonga.